Ya, ngizokushela inkondlo yami mina. Ngishela inkondlo yami le yokuphowa inhliziyo ngoba ngaphulwa enye ingane. Yezwa leyo nto le? Ithi le nkondlo, inhliziyo yami mdedela hambe ngiyazi usekuhlukumeze kaningi uzekhethela umbeza noma eselela ama-out uqhubeka umbezela. Sekangaki bekuphula inhliziyo bekushiya nezibazi ezingalapheki. Uthola umuntu nje nje akuthanda ngoze ukusinda inyembezi kanti uzokushiya ukhala kunaqala. Uthola umuntu nje othi akuthanda ngoze ukuphesa amanxeba kanti uzowashiya pha kunaqala. Cha, inhliziyo yami mdedela hambe ngiyazi usekuhlukumeze kaningi uzekhethela umbezela noma eselela ama-out kube umbezela phela ube umthanda ngowekhethelo sibonela ubuhle bekhethelo uzekhethelo ufisa-ke nokudla naye iy'thelo zekhethelo uzekhethelo naye uzekhethelo uzikhethela ukushiya khathelelanga ukuthanda kwakho inhliziyo yami mdedela angiyiqedele mfethu ngoba bona nami ngivuka leya nto leya engayibhala mhlazana ngisemzini nawo le nkondlo le. Ayi plus ishaya khona mfana. Eyi mfethu. Eyi yabo nje. Yazini mfethu yazini angivele ngihambe yabo. Awuhambe. Awuhambe. Suvele wangicabangisa kakhulu nawe. Ya mfethu uhambe. Eyi, ngihleli ngiyacabanga Poison ukuthi ngabe lo muntu oza la kuthina uzoba njani. Eyi, yabona manje usuyangicabangisa nami ukuthi ngaze uzoba njani. Kungabi ihlathi. Eyi, yabo, mhlawumbe. Hola Machimbos. Eh, Sure, sihamba kanjani? Poison. Ninsi umnyama nosiputla. Yeah. Poison. Ya naso. Ngiyezwa phela ukuthi ni-good emsebenzini wenu. Athi uyasazi. Uyasazi. Ya ya ya. La majita bengidinga usizo lwenu. Umuntu la usenama enemies amaningi yabo. Badinga udinga umuntu nje ozongigada yabo. Eh, Manje kuthiwa no professional endaweni. Laba abakutshene lokho baqinisile. Sawushaya umsebenzi thina. Yawushaya. Sawushaya Yawushaya. umsebenzi. Awunazo ukuthi umuntu uzophepha ke la. Phephile Sibala. Kodwa phela ke Oh, money comes first. Deposits. Leka imali nginayo iningi sinama-meter thina mfethu yabo umashoniso la endaweni yabo. Ngiyakuzwa mfethu. Manje bayakuhlukumeza vele la endaweni nje bayakuhlupha. Ya kona ubhuti nje kuthiwa uthi ubhuti wezulu. Bhuti wezulu. Hhayi lo bhuti lo angimzwile kahle athi khona nje into azanayo. Hayi sazomsetha ndaba. Mhlawumbe amanzi amancane. Amanzi amancane. Yazi Yeah. udaba. Bhuti ophatha amaphawu ezulu. Hawu, Sawumsetha. sawubona. Sawumsetha. Qale namhlanje bafethu. Qale namhlanje nangikada. Namabhodi kadami. Into omuqa poison. Yazo singahamba bafethu yabo. Malizo. Uye lo mfethu. Lona mxola athi imlenze nje. Uye impela ongishayise. Athi imlenze inkukhu. Amanqina afuna imlenze inkukhu amanqina. Yes ndoda. Yes. Thathelaphi wena unqumisa umngane wami lenzipho zakho ophozo bakho athi kathi bathakathi. Eh? Buka usaqhamuka qhubeka. Unenkinga ngani bhuti? Nginenkinga ukuthi unqumisa umngane wami ophozo. Unqumisa insipho mina. Yazini ngicela ngizitshelule ngoba ngathi ungakho nkosazana. Qabuza obhozo laba bami. Ngiyazi bami. Uqabuze manje. Ubacabuza ngani wena? Phela mangikazi Qabuza mfethu. Udlala ama games. Bacabuza wena ubabahalela. Bacabuza wena. Yeyisa lokhu mlenze athi kuyaphuka. Ke ndoda, yakhuluma la. Mina ngithule futhi. Ngithule noma ngithule esiswini. Ebafo, of course athi kuba mina. Mhlawumbe ngibona ngimfishane. Ngibona emfishane impela. Hey, azomkhombisa mntu kuba. Hey wena wena uyokita ke anda la mtshele yazi. Uyokita ke anda uzogcwala ngami. Soba Awenze. usobala uthi animazi uZethi nina ubhuti wezulu. Ufuna ngishisha ngezulu la manje sinje. Hey, Othemba. Sure, oh yeah, ngizokuthola lapha epassage. Ah, okay, ngizosondela manje bese ngiqede yonke into la. Sure. Hayi hayi. Awu masho, Kunzima langa. azoke mashonisa. Hayi. Izale yampahla ke ke ndoda. Oh. Ngabe Ngithi bungangiboleki nje. Yazi- Singabolekani. Ngizokusendela manje. Ngithe ngizokuthinta mase ngiyidinga. Usho ukuthi awufuni? Khiphani bafana, khiphani. Ngiyazokusendela, vula lapha. Thatha Hayi phela man. ndoda. Kebe Shaya uyathatha thini. phela. Hayi yobe uyathakatha mfana, yazi mina-ke mina-ke mina mina uma bamba ushembe yongenzi lutho mina obhozo bakho nje. Ngeke usenze lutho. Ngeke usenze lutho. Ungithusile ekuqaleni. Manje ke Yeah. Awusathuki manje. angisathuki. U-free. Usubhohile phela ngithi. Yeah. Yes. Hamba nebhoha. Yeah. Yebo. Oh, Yeah. Senginayo i-backup. Yeah. angisabi mina ibhoha lakho sizwana. Eh, Angisabi. He? awusabi. Awusabi. Nancane. Kancane. Hey, uyithembele ndoda. Ngithembile. Into zokwazi ukushaya ngempama mfana umuntu esibhedlela. Hlale nje unyaka esibhedlela. Yazini manje sinesikhathi samagame la. Yes, ibafo. Uphethe neclip lapho? Ngiphe iclip. Kuse, endoda oguqe la. Awukhanda. Awushone phansi ngedolo. Qala ku 5. 5 4. 4 3 Siyadlule la. Os Uthi ngibona. Uthi ngithi uthi ngithi 700. Gadla. Indaba ungafaki u-500. Hayi kule sengizasenda ke yabo. Akulungile bafethu. Noma khona enye inkinga? Awutshela phela aboqhwayibani bakho basuse lezi zinto bewungikhomba le Busani mgobho. busani busani. Imali baba. Khokhe-ke mfana. Azulu. Oh ngizobathumela ukuthi bulale. Uyabona manje asafiki umuntu lo muntu lona. Oh, Hibo. Kwenze kwenze njani manje ndoda? Hey. Mzala, akusibona labafana abangala bangiboleka imali ngenkani. Hayi bo ndoda. Hlola ke le. Bangiboleka ngenkani imali. Ufika ufike kumina izolo. Wathi ubolekisa ngemali kumele ngiboleke imali ngenkani. Exact. Lento efana nento enze mina. Qhamuka umuntu aphana uyothi ndoda mina. Ayi mina ngikwazi wena. Umuntu engibolekele imali wasithela. Masipela. Uyangiphikisa. Ngcono wena ngoba ukhona obolekela imali kanjani mina lo ofile kumina izolo namhlanje wanginikeza imali ngenkani yacanga u-700 kona ngiwazi nanokuthi uzala malini wangisendela la njengoba ngibambezelekile abazi labafana laba abo lento ngoba beyiqalile ngifuna bayiqede Abazoyiqeda. ngifuna bayiqede mina ngumama Nalo. wethemba ishisa iphele ipholele ezandleni Nalo. Uthi lo mfana lo uzongiboleka imali ngiyamtshengisa hayi bo ndoda. Wenze njani lo mfana lo enze uyangihlekisa. njani Uyangihlekisa. Uzongiboleka imali. Ngenkani. hayi bo Abahlali abafana. yini wena akuthuse ngawo mina bangithuse ngey'bhamu ey'mbili Nangaphezulu bemzi bangithuse ngesandla sakhe. sandla sakhe Ebemzi lo muntu phela lo. Lo. Hey mina ngapha nangapha ngapha nangapha ngabona ukuthi ngiyafake la ngavele ngathi azini akayisende le mali angibazi ngiyafika nje la endaweni angibazi ngathi abayisende le mali zalo mina labantu bazongithi ngibuyele ejele kanti njengoba ngibuyile la bengibuyele ubuyile la ngiphuma ejele Usakhuluma nje sami. Ngizokubona zalo Anginankinga ngizokubona zalo. Hey. Hayibo Ayish. Hayibo Ayish ima. Yindaba manje? Njani uyaphila? Ngi-right. Eh nami ngiyaphila. Hawu ma, usikhiphile isisu. Qawe ma wababaza yindaba. Mntana mfethu Ayishe. Yindaba. Wazoyilethela amabhadi uyayiqeda o. Uvele vele unamabhadi akho nawe uwedwa. Nginamabhadi mina. Eh. Wazelaphi sisi? Uma Ayishe. Mana-ke wazangiphoxa. ibambe lapho ngize ngikuphoxe wena uhlanganaphi nomzimba wami. Kodwa nje chomi. Owami. Usudlala kumina. Yes, owami umzimba. Hawu ma. Owami umzimba. Futhi ngicela ungalokhu uxhuma uxhasa-ke endabeni zami. Ngoba ngisikhiphele ukuthi lesi sisu lesi abafana basakwazi nokungibona kahle. Sengithi ngithi ngithi umfana uyangishela, ngimbona eyichama umfana. Lutho jika endleleni ngenxa yokuthi ngithi sisi. Fune bekubone wedwa kahle ntombazane, phuma ey'ndabeni zami. Hayi kodwa Eh, thula. Bye bye. hamba Ayish nehluthu. Kusenani. Hayibo. Sorry sisi wami. Indaba uhamba uqalaza untshontshileni. Hayibo ngiyakwazi yini mina sisi? Hayi masiphele ngakhumbula. Ekhaya basangithume kulo muzi lo. Thume kulo muzi? Eh ngiyabuya manje, congilini. Okay. Ey nami angikwazi nami angikwazi. Usanofika kule ndawo. Hayi bo le ntombazane engaqhamuka kade phela ngilindile ngeke ngishiswa ngisho nayilanga ngeke ngeke. Hayi bo. Abo masiphele la. Intombazane engilindile la. Kade igqoke into ebovu ngaphezulu no-green ngaphansi nesigqoko. Ayiphuma ngale ngemuva nje. Hawu le ngane iphuma ngale ngemuva. Eh. Ngale kulela gate ngemuva. Yeah. Hawu hawu yabona-ke yabona-ke. Hawu hawu hawu. Hambe nemali yami. Hawu ngeke. Yo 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 yo. Yibo manje pho hamba uqala usaba abantu. Hayibo hlangana phi nami wena sisi? Uma uyangiphoxa. Hayibo phela kule ndawo othiwa kuphephile. Umuntu kumele abe watch futhi. Hayibo upho ma. Indaba uqamba amanga. Noma mhlawumbe awungizwa ukuthi ngithini. Angikuzwa cabanga uzothini-ke. Sisi abantu zongeke angihambe Ayike. ngiqhubeke nendlela engenzayo. Yeke cabanga. Shuthi uzoma la ungibuke. Eh shuthi cabanga uzoma. Sazi kwabona usawula. Usungaqhubeka nendlela yakho sisi. Angibula mthuthu bo. Shuthi kwakho nalokho. Sorry. Yebo. Hlala phansi. Oho, waqhamusa ungihlalisa phansi nje ngingakwazi. Unjani? Ngiyaphila. Hayi nami ngiyaphila. Uba igama? U-Alisha igama lami. U-Alisha? Yebo. Oh, mina nguZet igama lami, ubhuti wezulu lo. Yebo, ngiyabonga ukwazi lokho. Ngiyafika la endaweni, yabo manje angiyazi le ndawo le. Ngifuna ukuthi wena ungifundise le ndawo. Mina Wena, ngathi ngingakwazi uyafika kule ndawo uthi yini waqamela mina. ukuthi phela ngikubuka ngakuthanda wena bo. Hayi bo, ngeke ngikwazi-ke mina. Ingasho ukuthi unenhlanhla. Oh ya. Yakho ngikhethe wena. Hayi mina ngeke ngikwazi bhuti wami. Ngokwazi ngobani mhlawumbe? Ishangazi. Ube uyaqala ungibona? Ya. Lalela ovala amehlo-ke. Avule. Usumbona wesingaki? Okwesibili. Okwesibili. Yebo. Shuthi usaqale ungibona yabo? Hayi kodwa ngeke ngikwazi. Hey, lo sisi athi uyagoloza lo sisi lo. Usagoloza namanje sisi. Hayi kodwa ngeke ngikwazi Nkosi yami. Kodwa eyi yabo usuvele wangithusa kakhulu nga hayi ayikho inkinga. Ngakuphelezela ngikubonisa iy'ndawo zangala ngasekhaya. Ngcono-ke. Singahamba. Ya. Hayi ngeke ngeke ngeke. Phendula wena. Hlathi wakho. Aphi la mabhodigadi ami? Awungitshele aphi? Uma ngase ngihlaselwe mina la ngizokwenza njani? Hawu hawu ngeke ke mfana. Yabona le nto oyenzile. Uthi awubazi kanjani manje? Mina uma ngase ngihlaselwe lana ngizokwenza njani? Ngoba phela ngibakhokhelile mina labantu. Ngizama ukubafonela. Ngizamile hhayi akwenzeki lutho mfethu. Ngizamile. Kodwa akukho ngizozama-ke kodwa. Hello? Hello? Hawu, zahe ngapha lezi nja. Hawu hawu ngeke ngeke. Uma sengihlaselwe mina la ngizokwenza njani? Hawu hawu hawu. Sengibaqalaze ngeke hayibo ngeke ngeke ngeke. Uyayibona-ke iy'ndawo zangala ukuthi zikanjani? Hayi ngiyayibona indawo zangala. Ya. Manje awusho-ke wena ubuka yiphi i-movie wena? Imaphi ama-movie owathandayo yabo leyo? Yabo mina abantu bangaze bethi mina nginomqondo wengane. Ngiyithandela nje labo popayi labo o-Frozen, oSimba yabo. Uthanda upopayi omngaka wena? Yes. Kodwa Oh. futhi nayo Vin Diesel ngiyawabuka phela ngoba kuthiwa no-action. Uvule ifoni yakho ngibuka ama-movie onawo yabo. Ya. Bona o-Frozen bakho lapho. Uthanda upopayi. Yeah. Hayi ngiyabona kugcwele bona. Ya, ngiyabathanda opopayi. Hayi bo imaki. Indaba manje. Ubani-ke manje lo girl lo? Ha, umngani wami lona. Umngani wakho lona? Yes. Uhlalaphi lo mngani wakho lo? Hayi ngakukhombisa yini ngifuna ukumenzani qala umngani Hayi wami. eh ngiyamdinga lo. Wenzeni manje umngani wami? Ngiyamdinga lona. Ubazi uhlalaphi ungikhombisa uhlalaphi. Hayi alright. Asambe njengamanje sikuyena. Okay. Ula. Hola kuhamba kanjani? Hamba kahle. Alright. Ubuzomazi lo girl? Hayi angimazi. Awumazi? Awumazi kanjani manje? Angimazi. Hawu. Umthola kanjani lo girl? Gcina enza leni ngemali izolo. Gcina nayo khipha. Nayibhisha. Uyithathile imali. Uba manje uthatha imali? Awu uzethe. Uzathatha imali yenu? Hayi mina ngihlangene kumele nikhokhe imali yami nina iphelele yabo. Asikwazanga ukuya ebhishi. Yabona nje mfethu. Ya ngihlangene-ke mina lapho mina ngiboleke wena imali sekumele uyikhokhe-ke. Ola sidabula nje ngezulu. Ngidabule ngezulu? Hayi ngihlangene-ke mina ngalezo kumele ukhokhe imali yami kodwa wena. Ngizoyikhokha. Sawubheka lo geli. Nangu umngane wami engikhuluma ngaye. Ngabe ushayela impela lo? Uyena lo, uye lo. Hayi bo mngani. Kwenze njani wacela ubhuti nje engama Sesenzakaleni. Hayi bo awungixoxele phela mngani nami ngiyayithanda nje izinto nawe uyazi. Umuntu uhlezi eney'nkinga. Awukhulume mngani kwenzakaleni? Kwenzakaleni ngani? Mngani uthi ubhuti angazi. Uyachaza nje usuyakufuna kodwa akangitshelanga nami isitori. Ngenzeni mina? Mngani ngicela uchaze noma ngimdedele ngasuka. Awazi ukuthi wenzeni wena. Awazi awungazi mina waqala ungibona. Cha, ngiqala ukukubona. Funa imali yami. Hayi bo mngani. Mngani imali yakho wayithatha kanjani? Hayi bese ngidlile nongela. Mana-ke ungalokhu uthi usuyidlile ungichazela iy'tori wayithatha kanjani? Uhlanganisene nemali yakhe mngani. Hayi ukufuni wena lokho. Mina ngiyakubuza. Hayi indaba zabantu. Ngifuna imali yami mina, ngifuna imali yami sizwane, uzomele uyikhokhe. Uzomele uyibuyise mfana wami sinenzalo. Hayi Sizwane. bo ngisebenzaphi mina? Hayi bo. Hayi bo mngani. Ngisazi ukuthi uyayifuna. Eyidlile. Mngani kwenzakalani? Buka ngeke kunike imali. Hayi wena ukwazi isicefe ngiyasho nje ukuthi akuhlangani nawe lokho. Mngani phela mina ngiyafuna ukwazi. Eyi ngeke ayisho. Heyi Siyobuza yini ubhuti ohamba naye. uhlezi uney'nkinga othi Ngathi izulu ngihambe. yazi. Umgadi izulu. Uzoguqubala, sitshela maguqubala. Qe. Yasanda. Imali yami. Eh angiyazi imali yakho wena. Yona musuzengisilima ngishaya ngemali yami nje. Angiyazi imali yakho kodwa awuzwani wena. Ngishaya ngemali yami wena. Lo ngidabula ngezulu lapho. Ngize ngoba uze uze uthi sebhishi. Wayithatha wena imali yethu wena. Ngiyifuna ke baba. Khuluma leyo mali kanti. Ya. Ayikho imali ozoyithola wena. Ngicela imali yami ngaze ngenza into ebuhlungu. Yezwa. Wazi lebuhlungu. Yazi angifuni ukuhleka yazi kodwa Ngiyacela imali yami wena. Tshela ngaze ngenza into ebuhlungu. Tshela soxobeka uma ungabhekile. Yazini awuvele ungisebenzele yabo. Kusebenzele siphi isipani? Avele ungisebenzele nje straight. Ube la eduze kwami ngaso sonke isikhathi yabo leyo nto leyo. Hayi okay. Ya.